Sanibonani babukeli, iChampion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyi Mafiki. Ngayi Heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo la ngaphandle zibovu zigazi zilimele. Khona bephuka, khona basazophulwa, khona bephukile ngikhuluma nawe nje. Kanizama ukuthi nibaleke ngenyawo zombili wafowethu, otherwise nizoba nenkinga abantu besimame. Hayi, baziphule inhliziyo zenu madoda. Namhlanje sibhalelwe insizwa lana iyasibekela olwawo udaba ukuthi yona yephuka kanjani. Angilibeke nje lo njalo udaba lwayo, ungachithanga isikhathi. Ulibeka kanje ke lo mlisa. Sanibonani eMafiki. Hey, ngisacela ukungazivezi man. Ngoba ngithanda ukuthi abantu bangibheka ngenye indlela. Kodwa vele ke sengiyindoda engasenalutho. Akusekho okungakwe ngingakuluza. Kusho ukuthi bengiyindoda ebeyiziphilela kahle. Nginakho konke, ngisebenza kahle. Kodwa manje anginadwa. Ngangisebenza as accountant ngaleso sikhathi, ngisase right. Ngoba life yakwazi ukuthi kuphendukele. Kuphele konke nje. Yazi ngivumelana nabo abathi ukuwa komuntu wesilisa kulele esandleni sowesifazane. Awukubheka amadoda awile empilweni. Isikhathi esiningi awiswe abesifazane. Bakhona abawiswa yini ukuthi owesifazane ube ugimbela kwesakhe yonke into afune kwenzelwe yena. Okanye wafebela indoda yagcina seyilahla konke. Kodwa nje ukuwa kwendoda sikhona isandla sowesifazane. Njengoba nami ngawisa wuyo wesifazane. Ngaba nentombi engangiyithanda kakhulu. Eyayinhle yona lena. Kwazi phela ngangisemalini. Ngangiyiphethe imali. Ngangishaya ngelobhunu wena. Ngikutshela into ethi mayinyathela ubone ukuthi hayi isitho senkosazana ke lesi. Ismail sona akuvane kuthamba amalungu endodeni. Wayemuhle lo muntu. Kodwa wangilimaza. Ngathi ngisemsebenzini. Ngumuntu ke owenza izinto ngendlela eqondile. Ngangingakazi ngiphume emsebenzini, ngangiqala ngalela langa. Umoya wami nje wawuphansi langa lonke. Wabe seza kimi kusupervisor wabuza ukuthi hayi mani khona ukungihlupha kangiboni kahle namhlanje. Ngabe sengimtshela ukuthi umoya wami uphansi man. Wangitshela ukuthi hayi ngiyindoda esebenza kanzima. Mangibuyele ekhaya ngiyophumula. Nakusasa futhi ngingayithathi off. Ngibuye ngaleli yalanga. Ngamtshela ukuthi hayi ngizokwazi ukusebenza wathi mangihambe ngiyophumula. Ngoba nami ngangingazizwa kahle. Ngabona kuyiso le right lelo ukuthi ngiyophumula. Ngathi intumama ngazama ukumfonela yangangena ifoni yakhe. Ngabe sengimbhalela ngibuza ukuthi ngimphatheleni ngoba ngiyashayisa emsebenzini. Nalapho futhi yathi khaka kodwa ku WhatsApp ngabe sengibona ukuthi hayi manje umthengele ipizza ngoba iyona into ayithanda kakhulu leyo. Ngamthengela ke nezinye izinto ezazasijabulisa ngalo langa ngoba ngithi hayi since ngishayisile kumele nje ukuthi sinoma manje sike siyozijabulisa nje. Sidle nje kamnandi senze yonke into emnandi le. Ngabe sengishaya imoto. Ngabuyela ekhaya. Mangifika ekhaya ngabe ngizingenela nje. Thulile kwami umshina urasa. Sorry. Thulile wami umshina urasa into ethuli nje. Ngabe ngingena ngayo mana kwethu ngifika ngiyipaka la.
Siya nginaso phela esama uma ngifika kukhiwe la ngabe ngifika ngivula. Ngathi nje mangingena ngezwe nje isililo esasiphuma ngale ukuthi hayi kunto yenziwa kulo muzi. Hayi bungasondele ngezwe ukuthi hayi babhiza abantu la. Ngithi umama ngabe uboleke umngani wakhe mhlawumbe indlu la ukuthi azokwenza amanyala la ekhaya. Hayi mama akakwazi phela ukwenza into enjalo. Ngathi mina mangiye ekamelweni ngithi ngiyoxosha labantu abenza amanyala kwami. Kwangangacabanga ukuthi umama wayengenza le yanto. Ngathi mangifika madoda umama ungaphezulu uyo drivayo uyo umshayeli wale nqola ehambayo uyayiqobovula le ndoda kuba isiminwe le ndoda lapha ezinyaweni ula umama. Ngake ngama kancane ngawubheka lo mkhubo oyenziwayo abangiboni. Wathi mayithi nhla umama wajuba ngezinyawo yabe seyijuba le ndoda yathi yoshona ngale kwabe sengasekho ukubaleka. Ngaquleka lapho ke mina ngoba phela le nto ngangayilindele. Ngaquleka lapho uphaphama kwami ngaphaphama sengiambulensini. Hawu ngizibuza ukuthi kwenzakaleni. Nangu na umama la uyakhala ngibuze mama kwenzakaleni. Hey uyakhala umama qale ngibuyisa umqondo. Kwenzakaleni? Wabuya umqondo. Hayibo umama wenze into eso. Hey wena. Hayi ngavuka khona lapho ngithi ngiyemhlafuna umama hayi ngabe sengibanjwa lapho kuthiwa ndoda ahlisa umoya. Sikusesibhedlela wena buwile. Ngafika ke lapho ngalaliswa. Babe sebengidischarge ngakusasa ngoba kwangasinto etheni kwabonakele nje ukuthi umuthuko ngatheni. Bani mabe ngikhulula kanjalo ngafike ngapakisha umthwalo wami ngabuyela emzini kababa. Ukhumbuleke ukuthi ngalelo langa kwakuthiwe ngithathe off ngoba kwakubonakala ukuthi ngiyadinga ukuthi ngiphumule. Ngaphumula kanjalo. Ngakusasa makufanele ngiyemsebenzini ngangayi. Ngathi fuseka belungu. Kwaba ilinye futhi ilanga elilandela ngathi fuseka belungu. Ngabafuseka iviki lonke abelungu lo ngithi nje fuseka abelungu. Ngaphuza utshwala. Into engangayenzi nje sidalo. Ngase ngibuhlaba ke lapho ke sengidla utshwala ngaze ngakhohlwa ngendaba. Ngayini mangivuka ekseni mangiqala ngicabanga hayibo umama kambe wenza lento ngihamba ngiyolanda ubhiya. Ngidla ubhiya. Ndothi ke kushawo 11 ngiyobe sengiyimpuqumpuqu ngidakwe ngifa. Ngidla yona le mali bengiyisavile. Ngadakwa ngaba isidakwa into ongayazi. Ngiyarenta ke lapho. Imoto ngaqeda ukuyikhokhela. After 3 months la ilanda ibhenki imoto. Wadliwa umusa. Ngabe ngisanayo imali kodwa. Ngabe ngibudla utshwala ngingahleki nabo. Ngaba yisidakwa kwaze kwafikelela ukuthi iphele imali. Ithema iphela kanjalo imali. Qala ke manje kangena esiqatheni. Kahle isiqatha. Ngikhuluma nawe nje ungangiphika ukuthi ngangiyindoda eyayisebenza kahle. Ngithinteke mangibona yona lesho ukuthi eyibo. Baningi abantu ababhekene nezinto la ngaphandle kodwa bakwazi ukuthi bazinqobe badlule kuzo mina ngiyehluleka njengoba sengikule ndawo engikuyona manje.
Manje angazi ukuthi ngisengasizakala yini ngoba sengibuye kakhulu empilweni, akusekho ukuvuka. Ngiyabonga.